Isithandwa sami sase-university, Nkululeko igama. Yo, mina ngiyawakhumbula ama-university time wethu. Like, uke wabona mara sinama-cheap dates. Ama-dates engakhokhwa ngisho nemali etheni. Kodwa-ke besijabulile, besisemathandweni, we were happy. Besithandana naloya muntu. Maningi amaphupho besinawo, besinamaphupho ukuthi sizowa-graduate one day, mina naye sishade sibe nomndeni. Cabanga ngoba udokotela-ke, mina-ke ngummeli, sizoba nomndeni nje, kuzoba mnandi ekhaya lethu, impilo izoba grand. Sa-graduate-ke, and even after graduation, uthando lethu beliqinile, lu-strong, sithandana okwangempela. Uke wabona isikhathi esiningi sisichitha ndawonye, uhleze kwi-apartment yami, nami ngiya kweyakhe i-apartment. Kumnandi nje, ziyakhipha othandweni. Okay, ngelinye ilanga-ke emva kokuzizwa nginama-symptoms axakile. Hhayi-ke ngathatha i-pregnancy test, home pregnancy test, ngathesta. Uyalazi-ke lolo valo kusalinda ama-results. Yavelane yabuya ithi positive. Hhayi-ke umina-ke lona ngiplana i-date engqangqayo. Ngifuna ukuyomtshela umuntu wami because dala siphupha ukuthi one day soba nomndeni wethu, sibe ney'ngane zethu, amantombazane ababili, abafana ababili. Hhayi-ke ngamnyisa ey'ndaweni ey'phezulu-ke, ey'ndaweni ey'cokeme. Ngafike ngamtshela ngathi, sithandwa sami, isizathu sokuthi ngikubize lana ukuthi ngizokutshela ukuthi sekukhona okuncane okugudlugudluzayo la esiswini sami. Athi sithandwa sami, angizwanga baby, okugudlugudluzayo. Ngithi mina sithandwa, I am pregnant. But angakayi ukuyoconfirma kudokotela, kodwa i-home pregnancy test sengiyithengile, ngayibona sithandwa sami. Look, I'm so excited. Bengifuna nje ukuthi ngiyishare nawe le ndaba ukuze mase siyoconfirma kudokotela, sihambe siyoconfirma sobabili. Umuntu wami ahluleke ukupretenda, umbona nje ukuthi lo muntu lo akajabulile, le ngane le akayifuni. Angibambe isandla sami athi, sithandwa sami, indaba ezimnandi-ke lezo. Indaba ezimnandi ukuthi mina nginey'ndaba ezinye ezithanda ukuthi zithi ukuba zimbinyana. Yini dali, kwenzakalani manje? Kuzomele ngimuve back to KZN. Usithandwa sami kahle kahle owase KZN, mina ngowaseGoli uMpedi. Kuzomele ngimuve back to KZN, sithandwa sami, ngiyosebenza khona. Kunesibhedlela la ekumele ngisebenze khona, isibhedlela sangasekhaya. Umndeni wami ungincengile ukuthi abantu bayafa lapha, nodokotela bafuna ukuzosebenza emakhaya. So sithandwa sami, ngizohamba ngifike ngilungise indaba zami nomndeni wami, ngibatshele ukuthi kunentombazane yomsuthu engihlangane naye la eGoli. Uyawazi-ke amaZulu, sithandwa sami, uthanjani, azoletha umfazi okwitizayo. So ngifike ngidlalele kahle indaba yami, ngibatshele kahle. Mase mhlawumbe sithandwa sami nawe uyalandela-ke ney'ngane zami, sizoqhubeka umndeni wethu khona eKZN. Yo, bekubuhlungu ukuzwa lezo y'ndaba, kodwa-ke njenge-couple vele sihlezi sine-plan. Ngamtshela ngathi mina ayikho into engengize ngikwenzele yona sithandwa sami, njengoba ngikhulela ingane yakho nje, ngingamuva ngisho nakusasa ukuya eKZN as long as ngizofike ngithole umsebenzi ngakhona. Ahambe kudali, isaleke i-pregnancy ingenzeni. Hayibo, udala kasatholakala efonini. Umuntu ngelinye ilanga nje ngavela nengathola i-call eshisayo. Wathi lalela lana-ke usisi walomuntu omfonelayo lo, ngicela uyeke ukumfonela, lo muntu lo unengoduso emakhaya, ingakho lo muntu ebuyile la. Kuzomela ukuthi ashade, uzoshada ngekudala. Ngicela uphume kubhuti wami. Uyangizwa kahle wentombazane yomsuthu? Uyangizwa kahle? Phuma kumfowethu, phuma kubafo, uzommoshakalisela umshado. Uloku umfakela ama-miss call la, sithandwa sami, sithandwa sami, isithandwa sami, kifi. Phuma kumfowethu. Yo, kwangathi ngiyangqonqa ukuzwa lezo y'ndaba. Cabanga ukuthi ngakhulelwa ngaze ngazalwa. Sengiyamtshela phela ukuthi nazi iy'ngane zakho ngizele, ngicela ukukutshela ukuthi ngiblokhiwe everywhere. NakuFacebook, naku-Instagram, everywhere I am blocked. Hake ngayikhulisela-ke iy'ngane zami, ngiyikhulisela iy'ngane zami. Ngaze ngezwa kuthiwa usesebenza kuphi. Ngazama ngaxhuma, ngamfonela khona la asebenza khona. Ngamtshela ngathi, hayi mbhemi, sekondla iy'ngane zakho phela unemali eningabi. Ziyabiza iy'ndaba zesikole, ziyabiza iy'kole zasebelungwini. Impilo inzima, yonke into iyabiza. I-school fare, ukhokhela omalume, iy'ncwadi, i-uniform. Yonke into nje yonke into nje, school fees kuyabiza. Ngicela ukusizwa, ngicela ungisize. Uyazi ukuthi mina njengommeli angiholi imali eningi ukudlule yakho.
He, ngicela ukukutshela ukuthi indoda yavela neyangiziba nje. Hayi-ke ngabakhulisa kabafana bami amabili amawele ngibabambe ngamazinyo. Kunzima kushubile. Hey, ngicela ukukutshela-ke ngaqothuka-ke ngikhulisa iy'ngane. Hayi-ke zakhula-ke iy'ngane zami zaze zafika esikhathini zokuthi ziye e-university. Zithi nazo ziyofundela ubudokotela. Isikhala-ke sokuthi zihambe zofundela ubudokotela zasithola eThekwini, which means zasuka eGoli zahamba ziyosebenzela eThekwini, ziyofundela eThekwini. Ngaleso sikhathi iy'ngane zami bey'ngenafoni, bengixhumana nesihlobo esisebenza khona e-university mangabe ngifuna ukukhuluma nazo. Ngisifonele-ke isihlobo, ngilokhu ngisifonela ngi-check ukuthi iy'ngane zami zinjani. Saze ngelinye ilanga sabuza ukuthi kahle kahle le y'ngane lezi why ungayifonele emafonini azo ulokhu ufona la efonini yami ngoba inamafoni. Hayibo, ngithi ingayifoneli kuphi angizwanga. Phela iy'ngane zami bengafuni zibe namafoni. Ingayifoneli kuphi athi lo mama emafonini azo. Ngithi mina ezami iy'ngane ayinazo amafoni. Zithi hayibo ubaba wazo wayithengela amafoni. Angizwanga. Iy'ngane zami zingaba nemfihlo kumina zihlangene nobaba wazo zazi ukuthi ubaba wazo azenzelanga lutho ngayikhulisa kanzima kanje. Ngicela ukukutshela-ke mengigibela-ke ngihambe ngiye eThekwini. Ngicela ukukutshela ngagibela khona lapha ekuseni ngabamba ibhanoyi lasekuseni. Ngihambe ngiyo-check-a lento. Ngifike esikoleni erest y'ngane zami. Mengifika iy'ngane zami zifake iziphandla. Ngaqale ngacabanga ukuthi hlampe ngiyaphupha. Ngayincinza. Ngayishaya edlathini ukuthi angiphuphi nje angilele. Yini le yenzekalayo? Hayi mina ngizaye ngabhiliva ngazama ngacabanga ngabuyela emuva ukuthi mina lo ngisukile. Ngagibela ibhanoyi ngisuka eGoli ngize eThekwini. Ngabe lokho ngibona kuyiqiniso na? Yo, ngabila kwathi angihlanye, ngabila kwathi angihlanye. Ngahlephula iphandle ey'nganeni zami, ngahlephula iphandle. Ngathi nina nikhohliwe ukuthi niyakholwa, nikhuliswe ngomthandazo, nibadala nje umthandazo yamawenu. Nihlangana phina ney'phandla. Hey, ngaqonda emsebenzini kababa wazo. Ngicela ukukutshela mengifika ngamgiva. Ngaphuma sengiqugulwa amaphoyisa, sengiqugulwa ama-security, icathulo sebeyijijela ngemuva, nesikhwama sami sebeyijijela ngemuva, sebengilahlele ngaphandle. Emva kokuthi ngizoba ngidrama. Cabangayo ngoba phela kwadrama le ebengiyikhoza angifikanga kwi-solution, angifikanga kuPholo Vuthondaba ukuthi le ndoda ingizwe kahle, kungene kahle la emadlebeni nayo ukuthi ayiphume ey'nganeni zami. Ngicela ukukutshela ukuthi ngavela nengathutha, ngathengisa umuzi oseGoli, ngafuna umsebenzi eKZN, ngathenga umuzi eKZN, ngayitshena le ngane lezi ukuthi ziyaphuma eRest, ziyamove out of iRest, zizohlala nami lendlini. Indlu le ngayithenga eduze nasesikoleni ukuthi ziyawalka mangabe ziye ecampusini ngoba ngengidlale zona zihlangene nobaba wazo soze. Angeke ukholweke izinto ezaseyigxishiwe emakhanda ey'ngane zami. Ubaba wazo ey'tshela ukuthi nabafana bami namadoda ngelinye ilanga kuyomela ukuthi nikhule niqhubekise isibongo sakoMhlongo. Unyoko sisaphila sisakhula ubekanganginikeza i-chance yokuthi mina ngikwazi ukunikhulisa enomona wokuthi mina ngashada omunye umuntu. Mina unina mangabe uma wenu mangabe sihlangane mina wayazi kahle ukuthi nginengoduso yasemakhaya. Ngamtshela ukuthi ngizoshada. Kwase kwenzakala lento eyenzakala-ke natholakala abantwana bami. Kwase kumele mina ngiqhubekeke nomshado nomuntu engase ngimthembisile owayesenhlizweni yami ngimthanda. Nani bantwana bami ngiyanithanda ukuthi uma wenu wasale sengincisha ithuba lokuthi nginibone. Ngangakwazi ukuthi nginibone. Cabanga ukuthi mina ngalahla amadodana ami amahle kanje, into eprecious kangaka ukuthi mangabe uyindoda ube namadodana. Iy'ngane bese yivutha uphondo zithi zona ziyoshintsha iy'bongo, zifuna ukuspenda isikhathi nobaba wazo, zicela ngiyinikeze ispace zikwazi nje ukuthi ixhumane nobaba wazo. Zona nobaba wazo nomfazi kababa wazo uma mncane sebene-relationship. Ngicela nje usinikeze ispace masikwazi ukuthi siqhubeke nale relationship. Ma wrong, kwangamele ukuthi usideprive ithuba lokuthi thina sazane nobaba wethu. Ngicela ukukutshela kwaba umina umuntu omumbi, kwaba umina ingane zajikela mina ukuthi baba ma wasincisha ithuba lokuthi ubaba sikhulise. Ngiyiceleke ngithi bantu bami lalelani lana-ke, ngiyazi ukuthi nifuna ukushintsha isibongo senu, kodwa-ke njengomuntu weculture, umuntu wesiZulu, mina ngumuntu okholwayo
kodwa into enjengale ngiyazi ukuthi ilandelelwa iculture. Ngizocela ukuthi nje ngihambe siyothandazelwa mina nani ukuthi sengiyanihandover kubabwenu kabusha, nikwazi ukuthi niqhubeke nobabwenu nithole isibusiso sami. Niyangazi mina ngomuntu othandazayo, so iculture yami ngizoyidila ngayo emthandazweni. Iculture yami ukuthandaza, ngizodila ngayo emthandazweni ukuthi sengiyanihandover kubabwena. Ngeke nginihlabela amadlozi, yena uyonihlabela phambili mangabe ukuthi nasenikhonza amadlozi. Ayike zihambe-ke ingane zami ziyothandazela, sithandazelwe nazo. Kwathi iqwebu emahlweni zaqala futhi zakwazi ukuthi zingibone njengoma wazo. Seziyabona ukuthi hayi ubaba mangala wesifida wona, because ngangithi ngiyakhuluma kube ngathi mina ngumuntu okumubi, sengiwumumbe ingane zami zingikhuluma kambi. Hake ngase ngiyayitshela ukuthi bafana bami lalelani lanaki. Ngiyafisa ukuthi nibe ne-relationship nobabwenu. Yes, akanikhulisanga wenza into embi, kodwa akusekho ukubuyela emuva ke manje. Akusekho ukuhlohla nyovana. Angifuni ukuthi ngibe umzali ongena peace. Mangabe kuwukuthi sikhona isikhala nesikhathi sokuthi nifuna ukuspenda nobabwenu, anginankinga. Kodwa ke ubabwenu niyamazi ukuthi usebenzisa umuthi. Niyazi ukuthi sonke lesikhathi ubekaniluthe ngomuthi, enididisa ngomuthi. I-decision ke abantu abami sekuyena ukuthi niyayithatha. Kodwa mina ke sengilithathile i-opportunity, ngasebenzisa ithuba njengomzali ukuthi nginivuse kulomlotha lekade seniwona. Niphaphame emaqandeni, nikhona ukubona ukuthi kwenzakalani la. Ingane zami zazenzela isinqumo, zathi thina emntweni ongekho right, umuntu ongcolile osebenza imsimithi, angesikwazi ukusondelana naye, because any given time lo muntu loyo angantshontsha ukuhlakanipha kwethu, antshontshe ingqondo zethu, asisebenzise nje for imithi yakhe, because akasikhulisanga, akanandaba nathi, usefuna ukubenefitha manje njengoba sesibadala. Hake savumelana-ke ney'ngane zami ukuthi ayihambe ziyoqedelela isikole eJoburg. Sathengisa kwamuze eThekwini, sabuyela emuva eGoli. Ngikhuluma nje iy'ngane zami seyigraduate-ile, sezodokotela. Iwele elilodwa selishadile, leli elinye lithanda kakhulu ukuncela, lithanda kakhulu umama. Impilo imnandi nje, kuyaqhutshekwa kiwa phambili. Nobaba wakhe naye le eThekwini ubhizi ngezakhe, uyagquma uyaphalaza. Abaziyo bathi usaphucwa-ke i-license yobudokotela, because bekanokukhohlakala kakhulu, antshontshe iy'cubu zabantu, operate abantu, abe nje nemikhuba eminingi engayi-understand ukuthi uyithatha kuphi, ngoba mina ngiyamazi ewumntwana opure, omnene, ngisafunda naye e-university. Kodwa-ke on my side, mina nabantwana bami si-happy, sijabulile, yonke into imnandi. Buzz SA to all social media platforms. Iphela kanjalo-ke indaba yethu yanamhlanje, isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Siyanithanda kakhulu.